Sho zalo sikhuluma nobani mhlawumbe? Sikhuluma noSiyala abafethu wakaduma abafethu Sibongo ngokudabuka mfethu la mfethu eMaranhili kodwa nje kahle kahle mfethu usuke eMkhomazi mfethu yabo. Siya masitshela kunjani ukukhule eMkhomazi eMaranhili la ukhulele khona? Hayi mfethu kumnandi kurough yabo. Kumnandi kodwa futhi ke mfethu ngoba mfethu uthola ukufunda mfethu into eziningi mfethu yabo. Okubhlungu ke ukuthi mina ke bafethu ngeke ngiqamba amanga kuningi ngikufundile okuhle kodwa ke mfethu ilife ibuye yangithatha kancane yathi ukungithi sonke sazi ukuthi ilife iza ngezimo eziningi ezahlukene ezingafani yabo. So nami wona mfethu ngicine ngipraise ama role model okuwukuthi wona mfethu elokishini noma mfethu emakhaya ngingasho ngingathi abaningi bathi awekho right yabo. Azi ukuthi emqondweni mfethu ku fucked up mfethu yabo leyo iwunga mfethu has conflicts yokwazi mfethu ukuyifaka mfethu emqondweni wakho without you even putting it over there mfethu ayizwa leyo iwunga mfethu kwazi mfethu ukutshena ukuthi manje kuyalalwa manje kuyavukwa manje kufanele ubheme emva kwesikhathi singakufanele ubheme iwunga mfethu ikwenza mfethu ukuthi mfethu usebenzele yona day in day out day. Look angazi mfethu yabo angazi mfethu ngabheka yabo la ngikhona mfethu ngibhlungu ngoba manje mfethu usathane ngimibona ngamehlo each and every day mfethu yabo. Bukuyibanga lesingaka bunganani introduce empilweni obugebengu nempilo yodakamizwa? Ebemncane baba 13 years 13 years akekho umuntu wa protector from leyo nto tshela ukuthi akukhuze bengasiboni isidingo mfethu serious ngicolele mfethu isidingo bengasiboni bekumnandi mfethu I don't know mfethu kodwa abaningi mfethu bang understand mfethu bafethu sabelana iqiniso nani mfethu kumnandi ukuthi phela mfethu ekugcineni kubhlungu mfethu uyayibona yona kodwa mfethu kwi-start mnganami kumnandi mnganami ngoba yikho into emnandi njengokwenza into ongayazi kodwa futhi manje uyenza uphumelele mfethu uphinde futhi uphathe imali uyayibona yona into ebhlungu ke mfethu imphumela eza ngale kwemali ungayitholanga ngoba phela njengoba usuke uyokwenza lento oyenza usukufuna imali kodwa ke kuyenzeka ukuthi imali ungayitholi ungayitholanga imali kusala umuntu so uqale awusiqale ngokuqala ukuxasa nephoyisa la kubhekana nephoyisa nengalo umthetho ukuqala mina ngibe nebhadi mfethu yabo yanga ngade vele ngwabalekela mfethu amaphoyisa yabo kodwa nje ngiqala mfethu ukuboshwa mfethu yezwa mfethu ngavele ngaba nebhadi mfethu angilazi ibhadi nje ngoba mfethu ngabhantinta isitokisi u3 months ngagwetshwa banditela mfethu elingicala lami la ngapha koPotchefstroom awusilandise ngisho la mfethu sathola mfethu inside for yenye sister mfethu i-domestic worker mfethu kwelinye lamajalidi ngala eMarket mfethu yabo. Ngisegama lakhe lapho kulowo mzuzu ngivakashele enye out yami yabo leyo nto kusho ukuthi la mfethu sigcine mfethu lesistera mfethu hayi ukuthi khona mfethu imali engango500k efanele siyoyicosha lapha half am out yami mfethu yabo. Half am mfethu sambe siyocosha kanti leli lani mfethu li drug lord lo sisakazi yabo leyo thina sitshela ukuthi ilani mfethu siyocosha siyangena siyaphuma siyahamba yabo. Mfethu sifike sicoshe mase sicoshile igate away mfethu ucaca ukuthi inzima mfethu yabo leyo mnganami mfethu waqhuma mfethu uhlwa into engayazi mfethu angiqala mfethu ukubona mfethu isibhamu mfethu ukuthi yakwazi ukukhanyisa ebusuku ube isemini angihlezi ngibukele emamovini mfethu kodwa ngalolu yasuku mnganami ngoba futhi uNkulunkulu omkhulu ngoba naku ngiyaphila izwanto ebhlungu mnganami yabo le mali ngalala phambi kwayo kanje lela kanjani manje phambi mnganami mfethu imoto engangihamba ngayo mfethu abaningi mhlawumbe makuthi bayakwazi eMkhomazi mfethu emagrayini mfethu yabo leyo mfethu ngathi ngithi ngiyayibamba ngokuthi nalo uhlwayi liyasho mfethu owami umsebenzi nje mfethu namanje ubackstage mfethu hayi mfethu I'm the best ever was kodwa ke hayi mfethu ngiyakwenzela mnganami mfethu ngiyakwenzela but no more
Kwenzekani Mkhomazi? Mfethu Mkhomazi ngathi ngiyayibamba mfethu mfethu lasho mfethu uhlwaye ngathi manje isikhathi bazomshawa awuthi yami la usamukelo vele mangibuka mfethu igazi lasamukelo sho nami vele ngifuna ukubamba inxeba lakhe ngoba mshaya isifubeni yabo leyo njengoba ngithi ngifuna ukubamba inxeba kahle kahle ngizama ukufaka ipressure kuyena ukuthi igazi lingabi senipompa mfethu ngabona ngemoto mfethu singena mfethu seyibheke phansi emahlahleni mfethu nasi isikhwama mfethu phumu sangizivulile ngayibona ntombi ngayinuka ntombi mfethu ayijikjele emasendeni imphundu mhlawumbe u6 yonke emasendeni igcwele yazo mfethu ngenzela ukuthi makuthi umuntu akaphumeleli la mfethu eChristi khona kodwa ngiphethe mfethu avuka sengisenomphundu owodwa esibhedlela iqinisa le shothi mfethu baba ke mfethu bathi uma befika mfethu ke mfethu ngoba elacala mfethu la ngibopha ngokuthi impela khona abantu abafa kodwa imali azange ikhulunywe ngayo azange izingene ngisho kwi-evidence mfethu yabo leyo nto leyo and mfethu ngaboshwa mfethu icala le-robbery yazo mfethu engenayo ngisho mfethu i-attempt engenayo ngishoni mfethu kuwukuthi i-robbery ene-firearm and i-firearm yaqhuma mfethu yazo mfethu kodwa uma hijacking amacala enzeka lapha abamaningi ama-account okufanele ngibe nawo emaningi kodwa yabo ngokuthi mfethu into yayisithiwe yabo leyo nto leyo yabo leyo nto ngasala mfethu kanjalo ngagwetshwa 12 years mfethu yabo leyo nto Balungaka nto leyo senkundleni mfethu ama-outami nje mfethu aphuma sababili ungaphi umshayeli sasiba u7 5 wonke angikwazi futhi nawe ukuthi washona kanjani ngoba ngangisengididekile angiqala njengoba ngiyaphinda ngangiqala ukubona isibhamu siphuma kangaka mnganami saqhuma isibhamu mfethu ngabamba ngezansi ngangazi fanele lapho bathayela lapho mina mfethu angazi lutho ke mfethu bona badala mina ingane kodwa ngokuthi mfethu mfethu bayazi ukuthi ubhuti lento beyenzisisa mfethu yonke into akade yazi emotweni ungifundisile ngangena kanjalo ke kule gigi ke mfethu yabo leyo kodwa ama-info amaningi ngangingenawo yabo kodwa ngangazi ukuthi imali yabo futhi nesikhwama sakagcina sikumina ngoba oqala wathi meshaye ngagoqa isikhwama yabo leyo nto leyo sathi mangisigoqa isikhwama ngazivula ngayithatha imali ngayijikjela mfethu impulu mfethu mfethu iqiniso mawuphaphame esibhedlela zithini ngiphaphame esibhedlela hayi mfethu bangincisha ngokuba khona okunye mfethu okuningi engingasakukhumbuli ngalola suku ngoba kuze kube namhlanje mfethu uMacaleni wagwetshwa naye mfethu kushuthi ke uMacaleni yena wakwazi ukuthi mfethu kube khona abakuba bamsabelelayo ngokuthini kubo vele banezimali yabo futhi ithayima lakhe vele liyijaji yabo leyo washawa 5 years mina ngahlakaziwa futhi kulo 5 years oserve outside kuyimanje ngathi ngisejele ngashaya ngeprotection order ukuthi ngaphinde ngimbone kuze kube namhlanje ngamgcina that day angikaze ngambona ngawo amamehlo ngicina ngokuzwa kuthiwa hayi nangala kodwa ngamehla ngikaze ngambona nokuthi uyabhema lapha ekhona akabhemi uyaphila ufile ngizwa ngendaba bawungena langa lakho kuqala ungena kuyisivini mfethu nje mfethu uqala kwami ukungena mfethu ngangenela mfethu eWestville mfethu kodwa ngase ngisuka esibhedlela ngangishaye icala lami ngili-attenda izi-video call ngisesibhedlela mfethu yabo leyo nto leyo ngokuthini ngangengikwazi ukuya enkantolo yabo leyo nto that's why into eyiningi wena mfethu ungakwazanga ngisho ukukwazi ukuyimela ngokuphelele ngoba yonke into ngangizwa kuthiwa and nengqondo yami ayingabopheli mfethu yabo leyo ngangisatraumatized mfethu yabo nje mfethu ngilimele mfethu yabo nje kuningi mfethu kuningi naye eminye futhi imiphumela yalokho bra yabo kangangoba sengaze ngaphila ngisho nama-artificial vein abangisingise singaka emzimbeni wami mfethu yabo leyo nto iyahlupha-ke le nto mnganami ibuhlungu yabo leyo nto buhlungu ngoba manje sengize ngidla amaphilisi ngasifuni nengcolwane noma ngine-TB mfethu okungizama ukusho kodwa awuthi yami ukuthi mfethu ntwana yami nawe lapho ukhona ntwana
ungavumeli okwenzekele kumina yabo kwenzeke kuwena mfethu zama ukuyicontrola mfethu yabo leyo zama mfethu ukuzazi mfethu yabo ngamthanda umuntu elokishini ngoba nakubona ukuthi mfethu unemali understand ukuthi imali yakhe isuka uthande le ndawo ekusuka kuyona imali na ulwela ukwenza njalo ungalweli ukuba njengaye ngoba manje iphutha nami engalenza ukuthi ngafuna ukufana nomuntu namhlanje ngingedwa yabo leyo deep ema-drugsini mawufika ezumuntu olimele ngaphakathi enkundleni ejele basitha kanjani bafowethu indlela efanayo awuphela-ke mfethu uyahlukumezeka-ke phela vele showcase ngaze ngayohlalisiwe esibhedlela phela laphana mfethu kuney'nsizwa mfethu akekho zokuthi awu sorry yabo mulimele ukudinge nje mfethu ukukheleliwa amanzi uba uzokukhelela amanzi ungangitshela ukuthi ungacela umuntu ukuthi akukhelela amanzi lo muntu ubhekene no-life la uyovela kugwaze ayikahle mfethu mfethu yona mfethu ejele kusebenza isibindi sakho uhlakani bakho yabo leyo ya isibindi sona yangasho ngithi siyasebenza yabo kodwa kahle kahle ubuhlakani dingeka nje uzazi ejele mfethu ku-rough kodwa futhi kuyaphileka ubuhlakaniphile yabo baningi bathi hayi udinga ukuze uphakama yikho uyayenza leyo nto ngoba ulungisa iy'nkinga zakho ey'qanjwe uwena yabo ejele mfethu ila khona inhlonipho khona iqala khona yabo mungazazi muke waboshwa ubuye usuzazi ngobani mfethu wonke umuntu olaphana ulapha ngenkinga yakhe akekho yo-stress omunye phuma ngaphandle ejele fike e-Afrika iyodwa impilo engiyaziyo ngazama ukuyibalekele yaphinde futhi yangilandela mnganami isinqumo wake wasithatha siphinde sibuye sifune futhi uphinde futhi sithathe uyalazi udaba mfethu ingakho ngibona mfethu yabona mawufika e-Afrika ubuyele ekhaya noma ngabuyela ekhaya mfethu ngazama mfethu ukuyiqoqa nami njengosinawana kaNkosini yabo zama nami ukulungisa impilo ngathola mfethu isipani mfethu ngasipana kamnandi kodwa manje mfethu yazi nawe phela mfethu khona lesikhathi sokuthi hayi-ke awuthi nami ngiyo-enjoya ngishayela amabili amathathu yabona mfethu muke wafaka-ke mfethu iplagi-ke kuyabuya-ke lokhuyana hayi fuck off mfethu mangini ngiyabheka nazi iy'ntwana zami sekuyizona ey'donsayo mfethu erawundini yabo naba-ke nobhuti abadala-ke nabo mfethu belibe bengiheha mshanami mfethu sishoda ngethemba lokuphila mfethu yabo uyanama sesithathile siyamdinga mfethu umuntu ozokwenza sure ukuthi siphumelelile ayibona mfethu ngagoqiwa omunye ubhuti waselokishini mfethu yabo mdala odumile owaziwayo yabona ngithatha mfethu sihamba mfethu sangala ko-Bayview mfethu sayolanda enye imali engango-1.2 mfethu yabona akwaphunyelelwa mfethu wangigamela kamnandi mfethu sibangakula sibathathu mfethu yabona yona cabanga 1.2 ayezwa mfethu sibathathu siyakama equal share yes sizazobuyela emsebenzini cha emsebenzini ngihola malini lapha kuleyo mzuzu sikhotheni wami uzuzu ngenyanga ngibamba mfethu 2.3 lapho ucabanga-ke ngeke ngizabuye qala phansi-ka once wayiqala wayenza kanye okwesibili awuthunywa uyayiyela yini inkinga mvuzo mali bafethu yaphela imali mfethu yaphela inkinga-ke leya mali yazi ngobani ayiyilungisi iy'nkinga zakho yazi ngobani let's say mhlawumbe unenkinga edinga u-3,000 uhambe uyoshaya iscore esokunikeza nje wena wedwa u-40,000 yes uzowudla lo 40,000 uthi vele ngisazothola omunye ngeke uze uthethe u-3,000 uyolungisa leya nkinga khohlwa yazi kwenzakalani-ke lapho libe ley'dakelane hayi futhi awukucabangi lokho yalokho kucabanga nini sekusele 1,000 lokugcina unenkinga ka-3,000 uthi uyabheka ephaketheni nayo le nkinga mhlawumbe isi-extendile ngo-500
gcina uyibalekela-ke mfethu. Landa-ke ngophela-ke mfethu, yabo njengoba le nkinga ulibele uyibalekela kanje, uyibalekela ukhande ezinye la mfethu. Mnganami masezibuya. Ufika kanjani emgaqweni? Umhlaba ethule emgaqweni. Macala. Balekela wona lokhu. Macala. Apeta ehunga futhi. Mfethu. Impilo ifice njani emgaqweni sifika? Hayi mfethu, emgwaqweni kumnandi ku-rough. Kukwena ukuthanda kuphi yabo, uma ungenayo mfethu indlela yokucabanga kumnandi yabo. Muna indlela yokucabanga ku-rough, kodwa into engakutshela yona uma ufika emgwaqweni kuyawucabanga ububi mfethu yabo, ngoba nasemgwaqweni nakhona uthi ufika nje zibe zenzeka imali sekuyukuthaphathapha phela nawe usugoqa ukuthi ungakucabanga ukubuyela emuva yabo. Leyo nto leyo thina uzube ufane nalo ngqo itiyeni yabo. Uma usufana nalo-ke itiyeni zobe seliyakukhombisa ukuthi imini nobusuku ligandawa ziy'moto. Usurafu-ke lapha kusekho wenze njani mfethu yabo. And mwana muntu engakutshela ngango into ebheda kakhulu ngomgwaqo, once wahlala emgwaqweni kunzima ukubuyela elokishini. Kunzima yazo mfethu ukuyoqala phansi utsheliwe ukuthi wena kufanele usuku lakho lume kanje ngobani emgwaqweni uyayilawula mfethu. Emgwaqweni mfethu awunayo plan. Emgwaqweni makutshona le uyali la uzofika khona uthole khona imali yokuyobhema yabo. Leyo manje ngibuzo kuwodwa-ke mfethu, kuyoze kube nini? Mina ngikhathele kodwa mfethu angikwazi ukukuveza lokho. Akho-ke mfethu wena lapha emakhaya noma ngabe ubani uyibuka lena, azi ukuthi awuthi yami kusasa lakho libalulekile ukudlula konke, kodwa ikusasa lakho ulikhanda from the date of birth. Yazo mfethu, walahla isiyalo samzali empilweni mfana sekhaya. Buka ngiyafunga ngiyagomela ula uzofana naleliya tiye, kepha wasibamba wasithi ngqi ekhona phambi kwakho engekho phambi kwakho. You are the boss of your life mfana sekhaya. Don't make that mistakes I made mistakes. It's hard to capitalize and fix them. Yes, mfethu, to fix them it's not easy as making them. In fact, you can have a good aim on fixing parts, do the bad again. Madrugs kusiza kanjani? Qiba lonke usizo lwami mfethu. Konke okube ngikucabanga ama-drugs aqeda, kodwa manje ngaleso sikhathi awangisiza. Ulisho ukuthini kona? Jabula ngisayazi. Jabula mina yami njabulise drugs. Yami njabulise drugs ngigwala lokuphila mina uthi yamtshela iqiniso. Yazi ngobani ngiyasaba ukuba out there without a drug. Tshela iqiniso. But nami nginalo ithemba lokuthi one day uNkulunkulu uzongizwela. Yini ukhumbulayo impilo yakho before udakamizwa? Ngani yami. Ngicabanga nanga ingane yakho manje. 11 years. Ugcine ukuyibona? Couple of months ago. Cool bafethu. Ingoma esiyithathayo bafethu. Ngasho ukuthi ngumzali cha. Yazi ngoba ukwenza kwami akukho right. Kodwa-ke mase ngihleli ngedwa kuyabuya. Yini into enhle ongathi empilweni nayo ingane? Ya mfethu, iyona engiyiqhenya ngayo. Ubuhle bomhlaba bami, isizathu sami sokuphila. Themba lami lokuthi ngelinye ilanga ngophuma ema-drugsini, themba lami lokuyiphatha kahle la kunomgwaqo lwandile. Lwandile uyazi wena babade noma lokushini kwenziwa le nto? Awukwazi kahle. Abafeki bangangifihla kanjani uyimina nguyena. Yobona mina ubona yena. Kuyiphela mina sengafana netiyela nje kuphela.
kodwa nje mfethu akwazi kahle nawe uyakwazi futhi uyangithanda futhi intwana yami yabo mina nje mfethu elokuyisona and angazi fanele ngenze imize ngilungise ngoba kuningi ingakho ngicela ukuthi omunye umuntu mfethu angayithoni naye senalokho enginako yabona ngakho ngicela ukuthi omunye umuntu mfethu enze kangcono ngoba nami nginethemba lokuthi intwana yami izokwenza kangcono yabo abamabazali ngibahlukumezile yabo leyo angifisi intwana yami ukuba ikwenze lokho ngobani mfethu as much as usukuhlukumeza abazali kodwa ke umuntu ohlukumeza kakhulu wena amagama okuvala ngithini phathe kahle awuthi yami phathe kahle sisi wami noma ngabe ubani lapho especially kakhulu thina sisakhula mfethu thina intwana ezincane mfethu yabo into engiyicelayo nje mfethu ukuthi mfethu ngaphambi kokuthatha isinqumo mfethu ucabange kabili mfethu yabo buke futhi nokuthi mfethu lesi sinqumo sithatha asebesithathile ngaphambilini kwakho ngoba akukho okusho yokwenza akukho okusho okwenziwa umuntu konke esikwenzayo vele sekwenziwile ngaphambili so do your research mfethu yabo and see ukuthi asebekwenzile ngaphambilini baphelele angikholwa ukuthi nawe mfethu ngangitshela ukuthi mfethu uphilele ukuza la angikwazi so ngiyanicela mfethu make sure ukuthi you do better you don't do as I did yabona because mfethu what I did nami mfethu I wish mfethu I can go back and fix it but it's undoable but I pray to God ukuthi mfethu I fix my tomorrow I pray to God that my tomorrow becomes a better tomorrow.